Number one, uphelelwa amandla. Weak, angithi? Inama uphelelwa amandla emsebenzini. Number two, lokhu kufa okuyena kuzohamba kumvale amehlo akayenzeki iyenzeka manje angithi utshelwa yini le yamehlo utshelwa yini treatment yayi because kune-treatment engiboniswe emoyeni edliwa yobaba kangisho baba angisho ukuthi ayiyeke i-treatment angisho ukuthi ayiyeke i-treatment ayidlali njengabanye ayikhathazi okay ngizonikeza right ngizonikeza amafutha wami onke amaphilisi hayi ukuthi niwagcobe kakhulu niwabambe kanje wena uzokusa wena ufike uwabambe yonke treatment ugcobise amafutha angabi maningi ufike uyibambe nje yonke uyicharge bese uyithatha uyibuyisela kwi-container yakho leso le treatment ngizokunika amafutha for free la ngizokunikeza la ufike uwathatha uwagcobise lawo kwathi bese ubamba i-treatment yaloba yonke uyithi kodwa uma ibhici kakhulu uzogcobisa le kanje Carlos. Cabeza. Levanto. Ya ngicabona yonke uyikhiphe kuyi-container. Angithola mama. Ayikhiphe kuyi-container treatment edliwayo because the treatment ngiyayibona ne-treatment ayidlala lo mama. Ayithathe uyibhice bese futhi ngegama likaprofethi Yesu uthi ngomprofethi ubaba akathini uyibebesha uyibuyisa lapho bese yaqhubeka ayiphuze but okwamanje into kumele ngilwe nayo into emzolwa nayo uzobuyisa amandla abathu ufuna ukuthi amehlo wakhe angavaleki uzohamba angasaboni number 3 ufuna ukuqeda lento okuthiwa isiyezi asikaphathi isiyezi uyahleka uhleka abesiza nami ngathi uphethwe isiyezi Beto isiyezi. Ngifuna isiyezi angithi utshelwa yimini. Zonke lezi zinto utshelwa yini? Ngifuna ukubamba isiyezi. Ngoba sizomuyisa angasavuki. Kahle ngoba ngitshela izinto ey'khona. Uyabangala. Don't worry.